Yebo ingane zawethu impela sibona lapha uKing Bhaka nje bese ephefumule enkulumeni kaGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi njengoba ke ebephawula ke ngomkhankaso ke weMarch and March olwisana ke enabantu bokufika bakuleli ke ngomthetho kanti ke ingane zawethu impela uGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi uthe impela ke abantu ke bangasatheli kumthetho ke bawubeke ke ubona ke izandleni ngoba ke bawuqeqeshelwe lo msebenzi futhi ke bakwazi ukubona ke manga babedibana nomuntu ke bavezela amaphepha futhi ke ngakube ke kona ke lamaphepha akuwona ke nomgonyati futhi ke engakuba ke awuqondile kanti ke wengane zawethu impela kuGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi ke bese thi impela ke abantu abangadingeka abantu ke abaqeqeshiwe wona lo msebenzi kuphinde kube khona amaphoyisa bese kuzoba khona ke naye ke uDepartment of Home Affairs hayi ke wengane zawethu impela usho njalo phana uGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi ngingathi bekhuluma ke eqondise kuyona ke eMarch and March kanti ke wengane zawethu impela kuKing Bhaka bese eveza ukuthi hey impela kuGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi ke ubheke ke abantu abaningi njengoba ke impela isigabala ke nabo ku Oprima siphinde ke sibale ke enabo abantu ke abashushumbisa ke izidakamizwa bathi nje impela ke one mistake ke kwenzeka ke iphutha hey impela ke imibuzo ke yohlela kuyena kuthiwe wathula ke wathini ke ebona ke abantu ke bezibambela ke umthetho ngezandla kanti ke wengane zothi impela uKing Bhaka uqhubeke wathi ke abantu ke abamthande kahle ke uGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi bangamfake empeleni ke ngoba hey abantu ke baningi ke abambhekile okubalwa ke ama premier bathi nje one mistake nje bamcuphile bafowethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu kuyona ke imbosile MTV sizinje ake nethulele yona ke lenkulumo kaKing Bhaka nani ke nizwele uGeneral Mkhwanazi unezitha izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma wamela iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people ngokwazi ukumiqiniso bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama uma addressa lento ethinta ama foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine lahla ukuthi uyiphoyisa akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa ezinye zikwi-intelligence ezinye izinto ezimfuna phansi zowongqondongondo ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts akafunwa yinyoni phansi akafani nawe onesitha ekuthiwa umakhelwane onesitha ekuthiwa usebenza naso ufunwa izitha phansi babezowongqondongondo igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe akame ephoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke yilabo sekumele uCommissioner Mkhwanazi avulwe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabonkozi anganani akayena umcula kalona icelebrate uyiphoyisa uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje uma abantu bemsupport abamsupport ngamaqiniso wokumela umthetho abangamsupport ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuka kwelinye kuthiwa wasidayisa manje ngoba uqushiwe uqushiwe minister akompilo minister ukuthi nakho somuza uzothini uqushiwe abanye amaphoyisa uqushiwe ama-drug cartels so abantu abamthandayo uMkhwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba